kube khona obonye osisi engixhumana nabo abasebenzayo nabo. But ngiyayibona impilo yabo i-right. Ngiyabona ukuthi mangisondelana nabo, nami mhlawumbe ngakhona kukhona izinto engiy'tholayo empilweni. Ngiqhubeke ngikwazi ukukhulisa nengane yami. Hhayi, sekusuka lapho labo sisi kanti balala nabantu abathwele. Kuyaphoqa ukuthi nami manje ngizogcina sengijoyina ngoba isimo sempilo asihlangani kahle. Eyi, kwaba nzima kodwa kwaphoqa ukuthi nami ngigcine sengingena ukuthi kuze ngikwazi ukuy'philisa nomntanami. Ngagcina sengijoyina-ke ngisilala nabo labantu abathwele. Manje iy'thwalo zabo seziyinkinga ey'mpilweni zethu. Ngoba nala kunezinto esingasaphumeleli kuzona ngenxa yalabantu abazinzile bona, kodwa sekuwela kuthina. Yabo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Abakashana kamenzi apho somlaza ngameva nenabendlondle noPhaphekade ehlala sezantsi kwifunda zazethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Ngenza ukuthi siyabingelela nansi Black Life TV, igama lohlelo-ke yimpande zama-Afrika, kanti lo phambi kwenu uKing Sicaka ngwalapha kaLuqa. Ngiyathemba ukuthi abantu-ke bakahle bayaphila nhlangothi zonke zezwe. Kuyinjabulo nje enkulu kakhulu. Qhubekane-ke nesithande, silandele nesisapothe. Niseqashe emcimbini yenu sizoba abaphathi bey'nhlelo. Kunjani lokho? Ake sidluleke sizwe ukuthi osizele namhlanje uze nasiphi isigaxa. Nkosazana Sobo. Yebo, sawubona bhuti. Ninjani? Yaphila njani? Ngaphila ngane yakwethu, ubani lo? Igama lami ngu-Amanda Mthembu. Ngihlala eNtuzuma. Alright, Amando, ngane yakwethu. Ake sizwe ukuthi wena kuqalephi kuze kufikela kwinkinga khona, mhlawumbe kusiqale ekuqaleni ngestori sakho uyale phambili. Yebo, angizoba mude kakhulu. Ukuqala kwento, ngihlala noma ekhaya, ubaba ngihlala naye. Sure. Benginokuvakashela komalume. Komalume bayakhonza, bakhonza kaShembe. So mina ekhaya ayasikhonzi, akekho khonza ngoba noma akakhonzi, nobaba-ke akakhonzi. So mangifika komalume nginokuya ngivakashele khona o-anti bami ney'ngane zabo ekhaya. Hhayi, benginakho kuloyo ngiyovakashela. Mangivakashela komalume bakhonza kaShembe. Ekukhonzeni kwabo kaShembe bekuphoqa ukuthi nami mangikhona kumele ukuthi ngijoyine. Okay, Ngoba phela ngeke ngiphume ngedwa eceleni abantu bayakhonza, mina ngingakhonzi. Hhayi, kuthe emva kwalapho kunomphathi, ngicathi umphathi wabo esontweni loya. Ubenokungibiza ngomakoti wakhe. Ngasekhaya-ke umuntu ukumbiza ngomakoti wakhe beside ukuthi azoba umakoti wakhe ekugcineni. Ngokuhlonipha mina bengazi ukuthi mayethi nje ngumakoti, hhayi. Ingane nje phela ubona umuntu omdala. Ngibona umuntu omdala futhi and ngimbona engekho ezingeni lami. Kanti yena unokukhuluma no-anti bami ukuthi ufuna ukungenza unkosikazi wakhe. Okay. O-anti bami abangitsheli mina mangifika nje komalume ngoba ngijwayele ukuvakashela kuzoba ama-weekend and makuzoba ama-weekend vele kusuke ngakusasa kuzoba isabatha. Hhayi, ngiloyo ngivakashela kuthi kusuka lapho kubuka lo bhuti kwalo baba lo kube nomcimbi. Makuba nomcimbi nami ngigcine ngimenywa ngoba phela ngijwayele ukufika esontweni enokungibona. Mangimenywa, mangifika la indlela abangiphetha ngayo ngazi ukuthi khona into engiyiyona khona. Ubalulekile. Ngibaluleke okudlula bonke abantu, even ngisho no-anti bami ababalulekile ngale ndlela mina engibaluleke ngayo. Yabo. And nabo anti akubathusi lokho. Akubathusi lokho ukuthi mina la ngifikile kodwa sengine-room yami nje ngibalulekile. Even ngisho unkosikazi kalo baba indlela angithanda ngayo ngazi ukuthi ngumuntu ohleze naye ungikhombise enye into. Ngingayinaki lonto ngitsho ukuthi mhlampe ingoba ngiyintombazanyana Nkosi yami nje eyihloniphelayo. Kanti bona bayazi ukuthi ekugcineni ngizophelela khona la. Mina ngazi bona bayazi. Hayi, mase kusuka lapho-ke mina ngiyahlola. Ngisayigcinile. Nginaye umuntu engithandana naye. Kodwa o-anti bami abamthandi lo muntu. Bathanda lo baba ngoba yena unakho konke. Ekubeni lo mfana akukho okuthena nakho. Umfana oyizamelayo. Umfana oyizamelayo njengabanye abafana. Lo baba ayikho into angenayo. Unokuthi mangifike komalume angiphathele izipho
ngiyitshela ukuthi hayi uyangiphathela nje njengengane kanti yena uyazi ukuthi ekugcineni uney'nhloso ngami. Hayi umana besihlala naye emqashweni beqashile ngoba ubesebenza. Umana kuhambe agcine eseshona. Meshona uma kuphoqa ukuthi ngiyohlala komalume. And uma ngihlala komalume kuyaphoqa nami ngizogcina sengisonta ngoba phela into eyenziwa khona ngeke ngifike mina ngingayenzi into eyenziwa khona. Hayi kungiphoqeka ukuthi nami ngigcine sengisonta-ke. Lo baba mayebona ukuthi mina angiyena lo muntu acabanga ukuthi nguyena agcine esebenzisa izinto zokuthi angithole ezinjengomuthi kanje. Ngigcine sengididiseka-ke nami ekudidisekeni kwami ngigcine sengiyithola ngiloye ngivakashela emzini kalo baba ngivakashela unkosikazi wakhe. Unkosikazi usazi sonke isitori mina ngazi. Yabo nami vele sengididisekile ngezinto asezenzile sengiyabona phela ukuthi no lento ayisahambi kodwa khona lento esihamba nayo. Yabo hayi ngiloye ngivakashela and anti bami abanankinga ngokuloye ngivakashela la ekubeni angihlobene nakhona angisiboni isidingo sokuthi ngiloye ngivakashela khona. Hayi kusuke lapho-ke lo baba ngigcine ngihlukana nomuntu ebengithandana naye. Mangihlukana okay lo baba agcine silalile nalo baba sithandanile nami angazi ukuthi kanjani kwafika kanjani lapho. Mase yasuka-ke ubhuti kalo mfana ebengithandana naye angise komunye ubhuti ongangisiza ngicathi uwumlaphi wendabuko naye. Nawe uyabona manje lento Uyabona ukuthi hayi ngeke akuseyena lo muntu esimaziyo yabo. Maye ngisa la inyanga ingiphalazisa ingenzise zonke izinto ezenziwa khona. Kugcina nami kuvela ukuthi hayi bengangenile la ngoba ngithanda ikhona lento ebingenisile. Yabo nami sekuyayivuleka manje ukuthi khona lento ebiyenzeka. Mayivuleka-ke lento sengibona nami ngibona lethi vele sengikhulelwa ingane yalo baba. Mangikhulelwa ingane yalo baba ngiyagcina phela sengiyahlukana nalo mfana ebengithandana naye ngoba ngeke akwazi ukuthi kade ngilindile yena isikhathi eside kangaka ekubeni mina sengilale nomunye umuntu. Kade umzila kanti uyothathwa aba. Uyayibona lona. Yagcina iy'nkinga kanjalo-ke lento-ke ngahlala-ke komalume. Mangihlala komalume nakhona komalume abasangithandisisi ngoba phela angisamfuni mina lo baba obekuyena lo obengifuna. Angisamthandi-ke nami ngoba phela isikhishiwe lento adinga phakathi ebingenza ukuthi ngimthande. Hayi-ke ngagcina sengizamela-ke sengibeletha umntana wami ngihambe ngayizamela indawo ebengihlala khona kwenye indawo nje la eMlazi. Mangihlala khona ngifike ngizamele kube khona obanye osisi engixhumana nabo abasebenzayo nabo. Bathi ngiyayibona impilo yabo i-right. Ngiyabona ukuthi mangisondelana nabo nami mhlawumbe ngakhona kukhona izinto engiyitholayo empilweni. Ngiqhubeke ngikwazi ukukhulisa nengane yami. Hayi sekusuka lapho labo sisi kanti balala nabantu abathwele. Uyaphoqa ukuthi nami manje ngizogcina sengijoyina ngoba isimo sempilo asihlangani kahle. Kwaba nzima kodwa kwaphoqa ukuthi nami ngigcine sengingena ukuthi kuze ngikwazi ukuyiphilisa nomntanami. Ngagcina sengijoyina-ke ngisilala nabo labantu abathwele. Manje iy'thwalo zabo seziyinkinga ey'mpilweni zethu ngoba nala kunezinto esingasaphumeleli kuzona ngenxa yalabantu abazinzile bona kodwa sekuwela kuthina. Yabo manje ngiyabona ukuthi sekuyinkinga empilweni yami ngoba mhlawumbe ngahamba nalento iwele enganeni yami ngoba ingane phela mayibona ngenza kanje nami naye izobona ukuthi kahle uma wenza into right nami futhi angigcine sengiyenza lento. Yabo Mana-ke lento yabantu abathwele beza kini senivele nazi ukuthi labantu bathwele. Yes ngoba phela hlahle sifuna abantu abanemali ukuze nathi sigain ekugcineni. So anina problem as long as kuzoba khona imali. As long as kuzoba khona imali okunye nokunye ubusanginaka. So now inkinga sesayikuthenini uyayibona impilo yakhe yashifta iya kwenye indawo ongayifuni. And uphila impilo nawe ngekho proud ngayo nasenganeni yakho ongazi ungayichaza ukuthini. Ungayichaza ukuthini yes. Since then lo mfana lo wamthanda straight azange aphinda kulande nalo baba nengane naye nikhuluma lutho nje akabuza ishingane. Lutho ikati negundane. Anti ayisaxhumani nabo nje kunalokho bangifungela bathi bayobona ukuthi empilweni ngiyoba yini. And ngiyabona ukuthi ezinye izinto zami ayihlangani kahle ngenxa yamagama abo. So now into ekukhathaza kakhulu ugcina usuwela entweni yokulala nabantu abanezithwala. Ngenxa ukuthi ngifuna imali nokuthi ngikhulise umntanami.
There is no any other option nje osuna ngaphandle kwale. Hayi ngizamile ngayifuna imisebenzi angiyitholanga shuthi bese ngibona ukuthi yona indlela engangiphilisa le. So yini manje ucabanga ukuthi ungasizakala ngayo nje? Ngifuna nje ukuthi uthola usizo kwamanje izithwalo zalabantu seyiwela empilweni yami. Yabo kahle kahle sengingasho ukuthi senginamabhadi ngenxa yento embi engiyenzayo kufanele ukuthi yimbi lento engiyenzayo. So mhlawumbe ngithatha ungibeke back wena ngokwakho sikade ukhula nje ofisa ukuba yini ofisa ukuyibona ukuphi ngempilo? Mina ngikhula ngangifisa ukufunda ngibe udokotela. Kodwa lokho akubange kwenzeke. Ngezimo zempilo mhlawumbe ukuba uma wami angashonanga mhlawumbe ngabe nga-end up ngudokotela ngoba nakho kulahlekelwa umzali okunye futhi okwenza empilweni ubona ungelutho nobaba kubaba ngisondelene naye kakhulu mhlawumbe ngathi kube nginothando likababa mhlawumbe ngabe uyangibuyisa simntanami musukuyenza into enje ngoba mawenza uba nothuzo end up la because kodwa konke esikwenzayo egcineni ufuna ukutshalile. Washaya lapho. Ngifuna ukuthola la ukuthi njengoba kulelizwe kuliwa nalento yokuthi abantu bokufika abanye babo bamosha izinto eSouth Africa. Wena mawubuka isimo kusona njengamanje uma ubuka amanye amantombazana akhulayo esemva kwakho athanda izinto mhlawumbe amanye ahamba emzileni nawe akwadlula kona athina amazwi akho for that? Ngingasho ukuthi uma umuntu akumele uthanda izinto ngoba uma uthanda izinto ekugcineni ugcina impilo yakho ingeyinhle ngoba ukube angizwananga nalamantombazana ngabe angikho la ngikhona kwimanje because ikona konke ngiyayisola angifuni uqamba mangiyayisola. Yes imali impela osuke idinga but imali kumele uyibone ukuthi uzoyithola ngayiphi indlela hayi ngendlela engalungile ngoba le ndlela engiyithola ngayo imali ayilungile futhi nami sengi-right ngayo. Sure. Manza kwethu niyizwela ke nani belilalele nonke angikwazi ukuphinda isitolo sisodwa makuthi mhlawumbe khona la ungasikhona ungabuyela emuva nje uphinde uzwe kube clear uzokwazi ukuthi mama sonke story kodwa kubalekile ngokuthi imndeni nemndeni siyacela ukuthi makukhona izingane zodadewenu noma ngathiwa abantu basemasontweni bakhonza kangakanani musana udecide izingane ithanda noba ngenxa yepacket iyeke ingane idecide ngokwayo kwenza ukuthi mayishaya ke ikwazi ukuyiqoqa yona ibuyisele endaweni. Ungayikhetheli ubaba nje kwakomunye umuzi noma ubhodi nje kwakomunye umuzi ngoba nakho lapha esontweni leni etendeni ushaya kahle keyboard. Le ngane ke unothi izodla keyboard ukuze kube phakade yini. Liyekeni ikhethele yona ukuze izobona impilo iyisaphi. Kama lami King Sicaka kaLuqa sale kahle. Is the Black Life TV?